was there, bazalwane, representing umthetho. Amen. Elijah was there representing the prophet. Amen. Now, lithi iBhayibheli ke mabevela bomathathu, kodwa lithi iBhayibheli inkazimulo kaNkulunkulu bazalwane yabonakala kuJesu. Noma bekhona bebathathu, but abakhazimulanga bonke. Owakhazimula uKristu Jesu. iBhayibheli ubuso bakhe bakhanya njengelanga. Bese lithi kwavela izwi livele ezulwini lathi, lo indodana yami uzweni. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uMojohani kaDebela beyitshela ukuthi babone uMose no-Elijah, babone izinto ey'ngcono, beyitshela ukuthi mhlawumbe usho ukuthi bayalingana. But the word of God came, bazalwane, lazofakaza ukuthi kulungile bakhona ubathathu, kodwa nangu bazalwane engizothi kini nguzweni. Kusho ukuthi uma wena ungasibambelele kuMose, namhlanje ngizokunika into engcono. Ngizothi kube nangu uJesu omkhulu kunabo bonke. Ngizothi kube nangu uJesu omkhulu kuney'ngelosi. Nangu uJesu omkhulu kubaprofethi. Egameni likaJesu. Amen. Uthi lo mbhali obhala incwadi yamaHebheru bazalwane. Lo mbhali uyangichaza kakhulu. Uthi lo mbhali ngokuba uNkulunkulu ukhulumile ngabaprofethi ngey'khathi zasendulo. Ithi wayekhuluma ngay'khathi zonke nangay'ndlela zonke. Ithi kodwa manje bazalwane ukhulumile ithi ngeyakhe indodana. Amen. Amanye amazwi akasathumelelile abantu, but uzifikele yena mathupha. Kusho ukuthi lokhu akade abasendulo bekumemezela ukuthi kuyeza. Thina sesiphila kukho manje. Kusho ukuthi okuphelele ekade kuprofethwa endulo, thina sesikukho manje okuphelele webazalwane. Kusho ukuthi asisekho isidingo sokuthi mina nawe singahupha izinto zasendulo, sihuphe abaprofethi, ngoba siyazi ukuthi lokhu esinakho kungcono. Kungcono lokhu esinakho. Okwasendulo kwakuphela, inkazimulo yakhona yayiphela, kodwa lena lithi inkazimulo imile kuze kube phakade bazalwane. uNkulunkulu uzile ukuthi asinikeze okungcono. We shall be grateful bazalwane. Singathi masibona kwasendulo siyitshela ukuthi I wish I was Moses, I wish I was Elijah, I wish I was Isaiah. Ungcono kakhulu